Nkosi yami ngihlusha ukude. Amen. Ngokukhulu ukuzithoba. Ngibhekolele. Ngizoyixolela ingane kodwa ngizobheka kubazalwane lapho. Amen. Ngehlele enzansi baphathi bami. Amen. From phezulu ukwehla njalo baholi. Yini iBhayibheli enqola. Abakhokheli. Abantu abasha. Kanye nehamente yonke bathandekayo. Amen. Haleluya. Usaphi kusiba isikhathi. Kodwa ke engizofisa ukusho la endlini kungaba 5 minutes. Angazi ke mase ngijampile. Kuzobe sekubonakele okusho ukuthi walandela mina awashwela ukudla ngeke usakuthola. Ngifuna ukuthi webathandekayo encwadini evuliwe angisashumayeli. Ngishushwa umntwana webathandekayo ukuthi uma ngingalinda ukuvuswa kwakhe ngithi mhlawumbe ngisazokhuluma kanti mhlawumbe leso sikhathi ngeke sisafi. Ngicela mfowethu uvulele lapho encwadini esikhuluma ngayo lapha kwabaseRoma. Ngizokhuluma webathandekayo bese ngizosho mfowethu mase ngifuni. Ngizokhuluma namhlanje eshila umoya engcwele athi kumele masikhulume emabandleni. Webathandekayo angifisi ukuthi ngishumayele kodwa manje sengishutha isikhathi. Bengizoshumayela ngani ngoba umoya uyangiholela. Njengoba ngilawe webathandekayo lo okhulumayo uMadonsela phansi kwaShibhani phansi kwamama ukhumalo lapha eMsamo. Ngifisa ukuthi webathandekayo njengoba ngithi uba uMadonsela abaziyo bayasho ukuthi lo umtimande ulibambo lunye u-18 lahlangene khona bathi ugeza ngoba isamanze khona. Kodwa njengoba ngidla ngirepresenta umfana noNkulunkulu. Hayibo. Lalelani ke bathandekayo nathi indawo yami lapha ikhona. Ngithe ngizontusa ukuthobeka. Uzongizwa mawuzongipha ithuba ngicela ungiphelele ithuba elincane lika 5 minutes lokuthobeka webathandekayo ngisukile endaweni engisuka kuyo Soweto indaba inami ithi ngizothusa ukuthobeka. Webathandekayo yini nivukelane emabandleni? Amen. Angisuke lapho nayindaba ithi indaba lapha ku verse 2 ningalingisi lelizwe. Ningalingisi lelizwe. Kodwa nilingisa mihla namalanga. Amen. Angifisi ukukanda kade webathandekayo ize uma wehla nayo njalo uma usumile lapha ithi kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Haleluya. Webathandekayo sihlwa yini ukucabanga ngakho? Ngoba kukhona izinto webathandekayo uma ngithi ngiphakamisa amehlo kunabazalwane la mhlawumbe ngino 5-6 years ngingabazi kodwa namhlanje baphunyelisiwe ngesimo sokuthi uNkulunkulu usakunikile lelo thuba kukhona besihamba nabo namhlanje abekho. Webaphathi uma nizolihola lekibanda ngifuna ngizwe kahle. Ngingitusa nje ukuthobeka webathandekayo. Engathi kuwo konke sikwenzayo inkonzo yokuthobeka ingabaleki baphathi. Ngithi bazali bami ngifuna ukuqinisa ngapha komama. Nize ningadeli ukusihola bathandekayo. Nize ningadeli ngani ngoba niyayiphinde nithi ayisika vele lo yakasezwa. Amen. Nizongizwa indaba yami uma ngithi ngifuna ukuqinisa la komama. Usifisi. Ngicela kwethu lapha ku13. Kuyo le yabaRoma bese nje upheqa lapha ku13 bese siyaqala siyafunda uzoyizwa indaba yami ithini 12 khona lapho kwabaRoma u13 yebo bese wa funda mntaka baba ungajahi isikhathi ke ngimuhle kakhulu bathandekayo. Akube yiloyo naloyo azithobe phansi kwamandla ombuso. Mana uthi akube yiloyo naloyo ozithobayo bathandekayo nathi indaba yokuthobeka. Funda.
ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Aqhubeka manje mhlawumbe abakuzwa qhubeka. Lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Verse 2 salisugcina ku2. Ngakho-ke omelana namandla ombuso umelana nesimiso sikaNkulunkulu. Kepha abamelana nakho bayakwamukeliswa ukulahlwa. Hayi webathandekayo nathi indaba. Nginishiya nayo ngikhulume ngokuthobeka. Sengigcina nje ungixolele mfowethu ongilandelayo. Ngifuna ukuthi webomama indodana yomuntu sikhasheliwe webathandekayo yashaywa kathatha esiphambaneni kodwa yayinokuthobeka. Ngani ngoba yawasho wonke lamazwi sihlezi siwasho uthe uNkulunkulu ngolo siwayeke singabe sawasho kodwa ithe uma isivuswa indodana yomuntu ithe uma ivuswa yaphaphama kukhona umama eduze kwakhe. Ithe uma sekukhona umama eduze kwakhe bathandekayo uyabuza umuntu uthi Nkosi yami hawu mama uwe lona hayi mama kwenze njani? Uthi hayi kwenze njani kanjani? Uvusiwe wena. Uthi bapho phethe. Uthi phethe ukuphiki. Uyabuza uthi bapho abafundi babe ngihamba nabo. Uthi bonke abekho mntanyana. Lalela kungenzeka uthola ukuthi uyahamba endleleni. Lawo hamba nabo uthola ukuthi mawuthi uyavuswa. Uthola ukuthi ubhuti umfana futhi akasekho. Uthola ukuthi ubhuti usifisa akasekho. Uthola ukuthi lo hlabalela kahle uthi ukufaka ebibhithe kanti wena cha usesezweni lokugcina. Amen. Uyaphinda futhi ukuthi baba uphethe ngoba ngithembi. Uthi mntanami uphethe ukuphiki. Manje ngifuna ukuthi wabathandekayo sengigcina yazini ukuthi baholi uNkulunkulu uma elethe indodana yakhe kwakunzima kuyindodana yakhe. Uma indodana yakhe wabathandekayo semhlabeni yayidelelekile. Manje namhlanje ukhuluma ngamandla. Beka lamandla onike wona nemali nayo namhlanje uthi imali kaNkulunkulu leyo. Ngani ngoba mayivala impompo uNkulunkulu uba ngazathi ulahlile. Amen. Enisimkhumbula lapho uNkulunkulu lapho selahlwe. Ngifuna ukuthi wabathandekayo nathi indaba lapha ikhuluma ngokuthobeka. Yazi ukuthi namhlanje noma ngathiwa mhlawumbe uyahamba emsebenzini noma ubheka laphi la uyakhona ngifuna ukuthi uhambe ekhaya uyokhuluma nesibuko webathandekayo. Niyangibona ngihle kangakanani mina ngiyitshela mina kuqala esibukweni ukuthi awunoze ngamuhle before abantu bezomtshela ngani ngoba kukhona abazothi ebeqila uze wanqamula namakinopho ngenxa yesidashi. Kanti wabathandekayo indaba ilapho ekuthobekeni ithi indaba kaNkulunkulu engazathi singathobeka wabathandekayo. Webo mama nise kungadeli ukuthi uJesu akavukelanga emadodeni la singabubi kubi kodwa waphaphama kukhona umama eduze kwakhe. Wababuza bonke ababekhona engishola bona ukuthi la esavudla khona mntanami lapho usesenomama khona yazi ukuthi bambelela ngani ngoba thina singakhuluma izilimi eziningi sikucala kuNkulunkulu kodwa asikho isibusiso esiyodlula esikamama sithi mntanami inkosi ikubusise. Haleluya. La uzalwe khona uNkulunkulu